Ngicela mabona le video uyishare futhi uyireposte. Ngifisa kade ngabonwa yibo bonke abantu izifinyelele ngisho kumuntu engibhekise kuye. Futhi nje ngifisa i-trend ibonwe abantu abaningi ngoba abantu abaningi bazoba senkingeni uma ukuthi le video abayiboni. Basazophela abantu beqolwa. Kunensizwa lana eyibiza ngomagwaza egembulayo idlala Hollywood ibiza ngo-King of SGS bayibiza ngomagwaza kunjinji. Mani search nje la ku TikTok nizolibona ipage layo likhulu ngempela lila ku 200 and something thousand followers. Le yansizwa ke ihlanga esinye strategy sokuskema abantu. I-strategy ongeke ubone wena ukuthi lo muntu uyiscam. Lo muntu indlela afike enze ngayo ke ufike lo muntu lona ethi uyagembulelanana. Shuthi nje wena ufike umnike umkhokhela nge-voucher ukuthi egembulele uphinde ufake i-voucher futhi asuke ezokugembulela ngayo. Uyakwazi ukuthi egembulele nge-account yakho. Uyakwazi futhi ukuthi egembulele nje impela uwine bese futhi yakubuyisela imali yakho. Lapho usuke enzelani? Usuke enzela ukuthi ukuze wena uzoba i-reference yakhe, uzohamba uyomemela abanye abantu ukuthi ngempela into ekhona le, ngempela uyakugembulela, uyithole ngempela imali yakho. Uyofica ngisho nakuma-video akhe nje laphana ku-TikTok uzokufica ukuthi bakhona impela abantu abafakazayo beveza ubufakazi bokuthi ngempela ubagembulele wabawinela. Into ayenzayo-ke ufike enze leyo nto leyo. Ngesikhathi nina seniphuma-ke nina akugembulele waniwinela, nizohamba nina niyomema abanye abantu ngoba nakho nibonakala ukuthi into ekhona kanti into eyi-scam le. Bazongena-ke abantu befake iy'mali zabo bey'fakela phela ukuthi abagenjulelwe nabo. Into ayenzayo-ke emva lokho uyayiqola lezi mali lezi bese eqamba amanga ethi inamba yakhe bayihekhile. Usuke eseyishintshile-ke lapho inamba. Mayeqeda nje uyakwazi nokuthi futhi ukhulume naye lapha ku-WhatsApp bese kwenzele ngisho i-voice note uzwe impela ukuthi uyena. Kodwa mase seqolile uzokubhlokha bese uthola ukuthi kuhambe enze ividiyo ethi bantu bayihekhile inamba yakhe kunabantu abazenzayo. Laphana nje ko-TikTok kunama-page amaningi ongaze wena uy'tshele ukuthi ama-page abantu abazenzayo nakanti uyena. Wenzela ukuqola ngawo bese vika futhi ngawo lawo ma-page ethi lawo ma-page angama-fake abantu abazenza yena. Ngiyacela-ke bafethu ukuthi nimqaphele loya mthidalana ngoba abantu abaningi usazobaqeda ebaqola. Uma ukuthi futhi ninayo indlela yokuthi nisitshele ukuthi ukuphi uphila kuphi, siyafisa ukuthi-ke simbone lo mthidalana ngoba uyabaqola abantu ebaqole ejike lapho futhi ebabhlokhe. Ngiyathemba bafethu ukuthi le video lena izokwazi ukuthi ifinyele kuwo wonke umuntu ongakwazi ukusizakala ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu abakholelwa kuleya nsizwa abangaboni ukuthi iyi-scam, abaqapheleke abantu. Okunye ngicela ukukudlulisa kune-page la ku-TikTok. Leli page leli libiza ngokuthi abalozi bentaba. Kulela page ngiyazi ukuthi umnikazi walo uwumlandeli wami, ngiyazi ukuthi uyangithanda kakhulu. Into ayenzayo untshontsha amavidiyo ami ehambe ewafaka lapha ephejini lakhe. Mina amavidiyo mangenza ividiyo ngiyakwazi ukuyibona le video ukuthi le video lena abantu ngiyabazi ukuthi abantu ingqondo yabo isebenza kanjani. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi baney'ngqondo ey'mfishane. So ngiyayazi ividiyo engisuke ngazi ukuthi le izokwenza kube khona abantu abangithukayo. Ngiyavala-ke amakhomenti kuleyo video leyo futhi amavidiyo ami ngiwavalile ku-TikTok ukuthi engadawunlodeki. Kodwa yena uyawantshontsha amavidiyo ami angazi ukuthi ufike uwadawunlodaphi noma uwadawunloda kwamanye ama-social network bese eyowafaka laphana. Ephinde futhi entshontshe nabanye egcine esanda kanti asuke entshontshe uyena. Ngiyacela mfethu uma ukuthi uyayibona le video le futhi ngizokumenshina nje. Ngicela ukuthi uyeke ukuthatha amavidiyo ami, ngiyazi uyangithanda, ngiyazi ungahlosile ulubi, kodwa ngicela uyeke ukutshontsha amavidiyo ami uyafaka lapha epejini lakho ukuze abantu bekhomente bengithuke. Angidingi ukuthi ungidumise mina. Ngiyakwazi ukuthi ngikudumele mina, ngiyakwazi futhi ukuzenzela ividiyo ezotrenda. Ngicela uhlukane nje nokutshontsha amavidiyo ami. Ngiyabonga.